kuzoba lula ukudlulela eziphethweni eziningi ngemuva kokuthi i-Kaizer Chiefs kaNasruddin Nabi iqale ngokuwina ngomgqibelo emdlalweni wayo wokuqala we-Betway Premiership. Umkhankaso weligi yasekhaya uyi-marathon hhayi i-sprint, futhi ukuwina okukodwa akukwenzi inkinga kulo mqhudelwano, kodwa kube nezimpawu emdlalweni wamakhosi bebhekene neMorumo Gallants okubenze banikeza abalandeli bawo ithemba lokuthi ibhola likaNabi lizogcina livuse lezi zinkunzi zaseSoweto bezilele. Bekubalulekile ukuthi i-Chiefs iqale kahle ngaphansi kukaNabi. Abaphathi bamakhosi baphonse inselelo kumqeqeshi wabo omusha waseTunisia odabeni lokuhwebelana ngabadlali. Ingasaphathwa yemali eshisiwe bekudingeka ukuthi bakhokhele uNabi nethimba lakhe labaqeqeshi. Phezu kwalokho i-Chiefs iphume ehlazweni lokuqeda endaweni yeshumi ngesizini edlule, nokuyindawo embi kunazo zonke esake yaqeda kuyo esigabeni sasekhaya. Ngeke kuthathe okutheni kubalandeli be-Chiefs ukuthi bacasukele umqeqeshi wabo omusha uma izinto zisheshe zabheda. Ngenhlanhla kaNabi ne-Chiefs inqwaba yobekulindelekile ngomgqibelo kufezekile. Abadlali abasha abasayinisiwe i-Chiefs babukeke beyilungele inhloso, kanti uCastillo Sirini udlale ngendlela ecishe ifane neyedlule. Lo mdlalo odabuke Uruguay ubebukeke yindoda ezimisele ngokugqama ku-Chiefs. Bathumela umyalezo kuMamelodi Sundowns ukuthi bebenephutha ngokumdedela. uRashwin Dodi kanye no-Anaso Miguel babukeke benobudlelwano obuqinile bokuvikela phakathi. Kuyilapho umdlali wasemuva kwesokunxele uBradley Cross naye ubevelele. Nakuba isinqumo sokumnika i-Man of the Match award ngaphambi kwaSirini besingenangqondo, mhlawumbe okubalulekile kakhulu nangaphezu kwabadlali abasha ukholo uNabi alubeke ku-Chiefs emdlalweni wakhe wokuqala. Abadlali beze ngokuthuthukisa iqembu futhi abaphumelele eqenjini lokuqala bavele baletha ukuxhumana okwengeziwe phakathi kweklabhu nabalandeli bayo. Bekucacile ukuthi kusho lukhulu kuMduduzi Shabalala noMfundo Vilakazi ngendlela abagubhe ngayo amagoli abo ngomgqibelo. uShabalala bebukeka egajwe yimizwa ngemuva kwegoli lakhe lokulinganisa, kanti uVilakazi wajabula wazulelwa yikhanda. Bekuyisikalo nje kuNabi, kodwa kwaphumelela isivivinyo sakhe sokuqala ngamalengiso.